uzwe ikhotha uthi kanti inosawuti kanje uyaqanda uyikhona lo muntu unesizwe esingakanani akusaphefumuleki abalamba le uyozicela ngoyikhotha ngoba ngeke alivuki alivuki lona angikhulume lento abantu abasokile sinobufakazi obuningi ukuthi induku zabo zinokukhathala okukhulu and nokuvuka kwakhona liyatetema alivuki njalo abekho hyperactive abekho yabona iloku mesikhuluma ngabantu akade befuna umuthi okukhulisa induku abantu abasokile majority yabo iyona ehamba phambili Babu Dokotela nje usikhulisela induku kuwesi ke mikuthiwa ivuke ngikunike lento le i-black stick ukuthi sebenzisa induku yakho yekukhotha lento le ngeke izivuke noma usuyikhotha ngeke izivuke uyoyikhotha uyenze noma yini oyicabangayo ngeke izivuke vese ngoba iyona engavuki njengoba sekunike i-black stick ngo-500 uzophila lempilo oyifunayo uyeke lento abayenzayo kunabantu othi umbanike lento angikusho nje ukuthi this is on camera ayeke ukwenza ngendlela esimtshela avesana ikhothe emva kwaloko mase ikhothile akasakazi ngisho ukugeza ungayikhothi ngoba phela uyikhotha khona kusho ukuthi uqhwashe izoshaya manje kanti nje iphuze thatha amanzi afudumele kakhulu kodwa ufake lento le i-teaspoon eligcwele uyimixe kahle ngikhuluma nobaba abadala uyimixe kahle ungayijahi umusu lo uyiphuza nje kahle njengetiye ngoba iyababa baba angikusho into edala ukuthi ibabe inama beta sitosterol that alone ine-tannin that alone izokwenza ukuthi ibabeke ufaka ke ubisi nje kancane uyigovuze kahle umusu uyayiphuza ke baba uyiphuze hayi khuleka ngakusasa uyovuka ngo10 kuyisonto uyovuka ngo10 uma uvuka ngo9 akwenzele ukudla ulele uvuse kuthiwa baba usungageza kushiwo ukuthi usungayo kuthiwa usungageza amanzi awasasiwanga lapha la desk yakho usugeziswa la yabo umsebenzi wakho wenzile muhle kakhulu usugezela lama uthi hayi ngizogezela ezansi uthi hayi geza baba gezela ngivese ngizokorobha bengaka clean vese ngoba wenze kahle lapha uma ungenzi kahle lapha uyogcina ngoyikhotha athi ngikhotha izobe ibhlungu inkomo ugcina ngoyikhotha mfana wami ugcina ngoyikhotha uma ungayifuni lento le uyozuyikhotha hayi ngeke ngikhathele nje ngokukhothisa bebhlungu yazi akusahlanga ngisho ipaint sathi ngathi hayi bo thatha lento uye ukuyikhotha abantu bazana khathele isicefe senu athi ngathi uzoqasha ukubhontshisi hayi ngani umuntu ukukhotha ngani thatha lento lena ngeke u500 uzokukhipha ehlazweni 500 uzokukhipha ehlazweni Babu Dokotela wesizwe ujabule siyabonga